wafika ngakufaka esifuthweni sakho. Came, I put you in my steam. Njengoba nje omunye esuka la eyongena. As another one is going in there now. Ungasebenzi. Without working. Wawuthola umsebenzi. You got a job. Uthishela manje. Now you're a teacher. Uyafundela ushaya ihloko. Clap your hands. Yayisindaba yesifutho. You hear the word of Yayisindaba yesifutho. the service of steam. Ngimfaka esifuthweni. Put him in a steam. Ngiyamgeza. Cleanse him. Esuka usethola umsebenzi. Now you got a job. Lo msebenzi awuwapheli nyala. The job doesn't finish. Sebenza sithulu. Sebenza ngelo. Sebenza sithulu. Sebenza ngelo. Sebenza mo. Sebenza mo. Sebenza maphakisa. Sebenza mo. Bonke abantu okhuluma nabo. All the people you are going to speak to. Abaphathi bakho abayibukele inkulumo yakho. They must accept you speaking. Ayiphikiswa inkulumo yakho. It must not be put again. Lo msebenzi otholile ngiyakuqinisa I'm namhlanje. making you strong today for job you got. Akunamuntu ozoma phambi kwakho. No one will stand in front of it. Ngithatha inkemba yasentabeni. I'm taking the sword of the mountain. Namhlanje ngiyakubiyela. Today I'm protecting you. Inkemba ihambe nawe ubusuku nemini. The sword must go with you day and La night. usebenza khona. Where you work, Ngibeka le nkemba ekhanda I lakho. put the sword on your head. Ayingasuki le nkemba. It must not move. Lo msebenzi otholile. The job that you got. Sebenza sithulu. Sebenza ngelo. Sebenza sithulu. Sebenza ngelo. Sebenza ngelosi. Sebenza ngelo. Ikhanda uma ligezi namhlanje babesho. So much for you today. Kwasebusisi. God bless you.